udokotela uMngcwabo uyahlehla lona ngizinzeke le eNewcastle kodwa ngomhla ka3 kuDisemba ngizobe ngiseThekwini sihlanganela lapha eDurban Station Sasol Garage ngokumenywa phela angithi niyezwa ngokumenywa phela abaphathi bakaSiyaviva TV1 abaye bathi no bayacela dokotela ukuthi kulonyaka njengoba sewuphela siyacela phela kwesenzela ababukeli nabalandeli nabo bonke abantu abaye basubscribe kuSiyaviva TV1 ekutheni sibenzele special kulonyaka mawuvala nami ke ngicelile phela njengoba kuvala u2022 u2023 2020 ungizwile uyazi ukuthi uzothi na uvula u2023 abantu bonke ababhalisile abantu bonke abazile ngelapha eDurban Station kubhaliswa kule nombolo 079 045 3446 lokho kuzokusiza ekutheni phela usheshe nawe uphatheke ekutheni futhi nami mangiphuma la ekhaya ngiphahla ngisho ukuthi ngiyodibana nobani uNkulunkulu anganibusise nonke emakhaya niphile niseza ngomhla ka3 eDurban Station ngiyobe ngikhona ngihlanganyele noDokotela uNjongo niphile amen.